Hey guys, sekwenzeke inkinga la. Kushuthi last year umngani wami wathola omunye ubhuti nje alright, bazwana bathandana nje kwamnandi. Kwaba umuntu wakhe nje kaDisemba nje kwaumuntu wakhe kaDisemba nje kwaumuntu wakhe kaDisemba. Lo bhuti uhlalaphi? Uhlala phesheya. So uthi mekushayo January ke agoduka ubhuti aphindele phi phesheya la hlala khona usebenza phesheya wala eMzansi. Kodwa baqhubeke nje baxhumane nomngani and wayekhipha ubhuti ngoDisemba nje hayi sonke sasihleli kahle hayi wayesithengela yonke into esiyifunayo. Bese kuba ukuthi ke phela ayibona inyoni indiza bese ke umngani ke atshela ubhuti ke ngabo February ukuthi hayi upregnant. Amana jabula ubhuti kanti umngani wayenzela ukuthi mhlambe yabo uma ngabe ubhuti ukuthi upregnant mhlawumbe uzothi hayibo mina sengiphindele kumuntu wamphesheya mhlawumbe afake leyo madlana ukuthi mhlawumbe ayokhipha isisi yabo ayidlela imali athule phansi kanti ubhuti uzomana ajabuleke ayijabulela indaba yengane akhiphe imali zokuthi kiwe ko private hospital ko private doctor amagayini akhiphe imali zezinto ezithandiswa umngani kube ukuthi nje hayibo wazwayinamela ingane ubhuti kube mnandi kaye umngani silo simfaka nje ipontshe eswini ashuthe ahambise kubhuti sisu silo sisikhulisa nje ipontshe sikhulisa kancane kancane size simbize nje ngoma kaSpontshi hayi ahambiseke kube ukuthi ke kufika isikhathi sokuthi hayibo phela fanele ngabe ingane isizelwe hayi futhi kube lula ke lokho ngoba even nje nangesikhathi sepregnancy ama-scans asiyiguglishela nje la siwaguglishe siwahambise kubhuti hayi ubhuti abuka ajabule bese ingane isiyalokhu zakhe khona nje iscan esasi-right kanjani esasithola sasiveza nokuthi umfana kuwukuthi nje sibhaliwe igama lamawe nangempela awu siyabazi ko-Photoshop thina samphotoshop igama safayela mngani lahamba la yakubaba wengane wajabula ubaba wengane. Manje-ke inkinga-ke njoba kuDisemba akabuye kubaba wengane mebuya excited ufuna ukubona ingane uyayazi ingane ngey'thombe ngoba besiye singene yabo nje kuma-social media khona laba abafaka iy'ngane zabo bayifake isanosuku iqeda ukuzalwa ayifaki no-2 weeks alokhu eyifaka besiyithathela yona-ke khona nje besidila nayo silo siyithatha sisendela ubaba wengane sithi nayo ingane hawu useno-2 months hawu usenobani yabo futhi bayigqokisa kahle-ke abantu iy'ngane zabo uma bezoyifaka ko-Instagram so nobhuti nje ubebona ukuthi hayi shuthi imali yakhe ngempela ithengela ingane hayi ajabule nje ubhuti kube mnandi and silo shaya nje kwingane eyodwa nobhuti uyabona nje ukuthi hayi wema wakhula ubabazi wakhe nayo-ke inkinga enkulu ubuyile-ke ubhuti njengoba kuDisemba njengoba ebuyile ubhuti athi ubhuti-ke ufuna ukuzobona ingane hayi kube ukuthi-ke thina-ke phela sabakwamashu sinalapha simane si-approach-e enye ingane ewumngani kakhazini wami naye inengane la ko-3 months simcela ukuthi hayi somnika 1,500 sicela siboleke ingane simchazele ukuthi soyibuyisa ingane sicela sinike nje ajabule futhi naye simnike 1,500 wakhe amthathe kumngani amise kubaba wengane awajabula ubaba wengane ayithatha ingane ahamba ayoyithengela kube ukuthi vele kuthina-ke khona ingane encane nomngane wami akanangane encane simnike zona vele uma wengane iy'mpahla awajabule naye iy'mpahla nje ey'ningi nje iy'mpahla zangempela ezinhle ajabule naye ezinye ubhuti ubuye nazo phesheya wena amagama ama-brands amarompo o-Nike yabona nje ama-ones nje ubonayo ukuthi hayibo izoswenka nayo ingane ajabule-ke noma wengane. Inkinga enkulu-ke this weekend-ke besethi-ke ubaba wengane Mbumbulu ucela ukunikwa ingane ufuna ukuya nayo kubo ngoba ubegoduka hayi sikhulume noma wengane avume futhi angabi nankinga athi kodwa mengabe izohamba iweekend yonke kuzoba u-2.2 naye ayijabulele vele uzothola ne-weekend yokuyogroova bemgadela ingane mahhala hayi kungabi inkinga futhi umngane amvele ubhuti uyamnika imali amnika u-2.2 wakhe ahambe kubhuti nengane nayo-ke inkinga enkulu kakhulu-ke manje ibuyile-ke ingane namhlanje ekuseni ubhuti uyilethile icatshiwe ingane
kabhuti bafike bayenzela usiko. Ngithi igcatshiwe ingane inezingcabo inemigcabo ebusweni. Bayenzela usiko kabhuti. Ingane igcatshiwe guys. Manje lo ngcesto umngane wami usethi ayiphiniselwe yimina futhi kuma wengane. Ngeke nami ngikwazi ukuphinisela ingane yabantu sigcatshiwe. Asiyithathanga igcatshiwe mina ngisazi ke sekufanele ngenze njani. Guys ngithi igcatshiwe ingane. And usewuthathile u2.2 mawengane futhi ngiyazi usewudlile. Kodwa nami ngithi ngeke ngize ngikwazi so kunina ngicela abantu esingamnika u300 rand ayithatha ingane kuba uyena oyiphinisela kumawayo. Ngoba mina ngeke ngize ngikwazi. Ngeke ngize ngikwazi ukuthi kube mina ngihambisayo. Sicela nje kunini ozovolontiya ukuthi simnike u300 rand ayisingane kumawayo ngoba njoba kuzokhisimusi nje uma wengane fanele agoduke nengane ayise kababwayo. Kababwayo bayayidinga ingane. Ibuye ingane igcatshiwe ifake nesiphandla ngiyasibona ke isiphandla sengistress. Zihlale ibuye ingane sifake iphandla siyikhipha iphandla siyitshinge. Igcatshiwe guys. Yazi ngcono nokuthi kuthiwa bekwe mhlawumbe ubhudo wakangubani kuthiwa inqunye umuntu bese sokwazi ukuexplaina sithi hayi ingane mhlawumbe ilunywe yinja noma ishawe umshini wokusika isinkwe ebusha or something bese igcatshiwe guys. Angikhulumi mina mhlawumbe ngenye into ngikhuluma ngemigcabo yasebusweni tribal marks. Yeah. Hayi kunzima. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.